thina kunomoya sabona ufuthi ngathi uza nemvula ngathi ithwasa lekhanda uza nemvula ngathi ithwasa lekhanda into manje nodumehle izinto abantu badume babadume ngoba sesingathi masikamzulu kanye mangamphathi ngumbu wabezizwa sengikhona ke sengithe qatha sikhona silana ke namhlanje sport and later la khona senza imedia briefing yo Maskandi festival lokubona nje konakele kakhulu bakuthasa lo mcimbi engicabanga ukuthi ekuqaleni kwawo iqale kanye nani ukhula kanye nani imaphi nje amazwi mhlawumbe ongasipha wona nongawadlulisa sizwe ubukhulu bomcimbi nokukhula komcimbi unyaka nonyaka umcimbi ususezingeni eliphezulu kakhulu into singayibonga ke iqiniso lenziwa umuntu osuke umnikazi womcimbi umphungo thina njengabaculi akade yasuka nabo phansi uyalenza iqiniso so ke ngiyafisa ukuthi abantu baqhubekele ukuthi impela amathikithi mase kuwe clear wathemba into nje ethinta Maskandi Festival amathikithi sompala ashesha aphele ukuze kucace ukuthi umcimbi omkhulu imbalakaca yomcimbi isifikile sithi qathatha noma kanjani mazithi 28 kuSeptember ziyakhala ithwasa limbike oba khona njalo ngoSeptember ithwasa lekhansela lasithembisa ukuthi ngoSeptember August sicela ukukhuluma nani kunomsebenzi ozayo kuhamba kanjani okay no noma ngakaneshow ngedate kodwa isifiso sami ngifisa ukuthi i-album yami ngiyikhiphe ngomhla ka-5 but angeke ngingathanda ukumemezela ngoba digital usenendlela yakho ukwenza into eyenza ngiplane ukuthi kube umhla ka-5 ingoba ngizobe ngine-festival ebizwa ngokuthi Indish Maskandi Festival okwaziwayo-ke leyo festival isuke ixhaswe uGufuta yibona because makuqala inyanga yaSeptember siba nalo lokunya nalo festival leyo ngoba kuphela inyanga bese kuba Maskandi Festival so ke bengifisa nyalo ukuthi album iphume uqondane no naleya festival leya Indish Maskandi Festival ezoba khona ngomhla ka-5 September ithwasa lekhansela malizoqala libhala ingoma iyiphi imigudu eliyibukayo lithatha isikhathi esingakanani ukuze liqobele phansi ingoma into engiyenzayo okokuqala ima ngizobhala ingoma ngiyabheka ukuthi alukho uhlangothi olulimalayo nge-message yami then bese uma ngabe kuzokwenzeka mhlambe ingoma mangiyibhala kube neside elilimalayo ngilimaza ngokulakha hayi ngokuthi kubonakale ngazuthi mhlambe kunesayidi elingcono kunelinye isayidi ngokwamagenda yabo into yokuqala leyo then bese ngiqikekele ukuthi isikhathi esiningi ingoma yami mangiyibhala iba neutral yabo ikhuluma iqamalazi ukuthi into leyo engamenzekela umuntu wesilisa into futhi engamenzekela umuntu wesifazane and ukubhala kwami ingoma ke angivele nje ingoma ngicabanga ukuthi seyingaye ebantwini ngiyayihlaziya before ngiyise studio uthwasa ufike wathi iselfone yami yaphenduka wanyanisa endlini yeah wabuye uthwasa wathi wayikhuza futhi yena esethi dali mina ngathi iselfone yami yaphenduka wanyanisa endlini wasebuye thini lapho ngifuna ukufakazisa leyo week-up wafike ngathi iselfone yami yaphenduka wanyanisa endlini ngonyaka mangaphosisa unyaka ophelile la obuye khona nengoma ebiphendula le yeselfone yeah yona bisaqhuzelela lokho ukuthi ifoni ungayithinti ngoba izokuchopha ino-anyanisi ngisuke kahlase ngigqugquzela abantu abathandanayo ukuthi uma bengagwema ifoni nje akulula ukuthi bacabane ngoba ngesikhathi uyibuka ifoni uyibuka uneme kodwa ekugcineni masukhala ethi usuxoshwe u-anyanisi lapho yabona ngizohamba eceleni kwale ndlela ngizogudla ngayo le ndlela ngonqenqema lwendlela ngoze ngifika ngiyakhona lapho ngigqugquzela abantu mfowethu abajwayele ukuthi babe zahluleke noma bavumele ukwahluleka ukuthi umuntu angakuvimba endleleni ucabanga ukuthi iyona ekufanele ngabe uhamba ngayo kodwa ikhona enye indlela ongenza ngayo ukuze ufinyelele la ufuna ukuya khona kunokuphosa ithawula yabona-ke sengifuna ukukuyeka manje ngikudedele ngoba mina wena yikho usuku nosuku ngiyakhuluma nawe nginesifiso sokuthi unginike ithuba ngelinye ilanga erediyweni yakho noma i-podcast yakho ungibuze ngazo zonke ingoma zami especially lezi ze-GCM Music because konda ngalithola ithuba lokuzi-understand ukuthi zikuthini lokho ukhuluma ngomnqenqema lwendlela phela uthwasa masikhuluma ngomthwasa kuyenzekela uthwasa abe ney'nkinga emculweni kwesinye isikhathi azadube mhlawumbe kube khona lapho azafika khona ukuthi ngiyaduba-ke namhlanje noma ngibuyele endlini afika athi kwazongidina umculo ngiyawuyeka kuyenzeka yabona
ngesikhathi ngirojwa lapha amantshonto lapha kwingoma yami yayithi ngomshanga ngambulala maqede ngayisola ukhona into eyathi umculo noma ngingawuyeka as i-best writer akekho wayengazi ukuthi mina kwafanele ngiyithande yabo kodwa ngahamba ngafika ekhaya sengidecidile ukuthi ngingawuyeka umculo if uzoqhubeka kanje afike ekhaya ngenza ingoma ethi ngizogudla ngalo umunye emalwenje lengoma yayiphendula ubuhlungu benhliziyo. leyo album iyona futhi engaphinde ngawina ngayo i-best master i-best writer or i-best composer ngalesi. UThwasa yena ukhuluma nobani, ukhala kubani mase kwenzekile waba nalezo inkinga ke mhlambe zomculo, umuntu ofika kwazi ukumduduza nokwazi ukumgqugquzela athi no ungayiyeki le. Ezinye izinto asikhulumi ngoba sikholelwa ukuthi umusic njengomuntu mayethwasa Yes. mawuthwasa usuke ungaphoqiwe ngithi kodwa usuke ukukhonjiwe. Akekho umuntu osuke yabo usuke spiritually usuke ungenayo ukuhlehla kanjani nasemculweni mawungena khona usuke ungelula ukuthi ungavela usho nje ngendlela yakho ukuthi ngiyayeka yabo ngoba umculo akuwona wakho kunabantu abathile abasuke bekunikeza wona. Silibonile ithosa lekhansela ku Maskandi Festival likhona nakulonyaka, mhlambe uncenga nokudlulisa kubantu. Ngiyacela abantu baphume ngobuningi babo vele ngokujwayelekileyo uMaskandi Festival sekuyifestival enkulu kakhulu njengamanje abantu abenze sure ukuthi bayaphuma ikakhulukazi ke abantu base South Coast njengoba kusuka nabantu base North bawusupporta ngendlela esimangaliso umcimbi akugcwala abantu bafike futhi bahloniphana abantu ngokujwayelekileke abantu nje futhi mabefikile abantu kwethu bawuhlonipha umcimbi nathi futhi sokwenza into yamehlo la kulo mcimbi. Bonke abaculi abakhulumela ungakafiki bakuthwasa bathi uGumaskandi wona mcimbi ongakazi ukwelede ngisho yedwa umculo emva kokuba sewuqedile. Khona ongakusho kulo? Yabo njengoba ngiyilana mina sengiqalile ngikhokhela Suqedile. njengoba ngiyilana njengoba nje ngizokwenza nje ilokunyana imedia briefing namhlanje bengingazi ukuthi ngizofaka ngani petrol kodwa ngithe ngibone efonini uhalf wemali yami super. Sekuqediwe usale kahle sivalisela ke sigabisela nge-10 siyawela kithi Friday. Ukhona okunye ofuna ukusho? Siyabonga kakhulu. Ngiyafisa ukuthi abantu baphume ngobuningi babo supporta umcimbi wethu waselekhansela no-Fest before obizwa ngokuthi Indish Maskandi Festival ozoba mhla ka-5 kodwa ngisazoyikhipha ke isimemezelo esiqondile for lo mcimbi loyo. Kulonyaka ngizocela neso kulonyaka ngicelwa yimina. Ngicela ukuthi sidlale ngolunye uhlobo lwendishi ngizonitshela neso kanjani papa. Yeah. Mama 0715849111 0715849111 ngizokhipha ama-hit kodwa futhi hayi ngizoshinga futhi mina ke mfana. Wena washingela lapho esakubona konke uzoqala ukushinga. Asikwazi thina ushinga. Wasakubona ushingela ukuphi kama use workshop lapho washingela khona wasikolo uzela kabuka. Lalela yabo laphana ngangipromote ibrand ngipromoter brand uza nemvula ngesizathu sokuthi ithosa lekhansela selinengomini ngakhulu mase ngithi angakho igama elithi uza nemvula ngase lelo gama ngilipromoter ngegama ngesihluku yabo uma ngisuke nje ngizokhipha i-album okwazi ukuthi uza nemvula ithosa lekhansela. Kulungile sifuna ukubona uphethe induku ke ngalelo langa athi sikubona uphethe induku. Bye bye. Uleka nje mfana ke induku ngizazi kakhulu.